Angisayingeni yomndeni angisayingeni yomndeni yomndeni yimilona enalimkhomba ngomuno nithi uyathatha ehawulamlanja nomndeni umuntu othatha yimilona enalimkhomba ngomuno nithi uyathatha ehawulamlanja nomndeni umuntu othatha angisayingeni yomndeni angisayingeni.
South Africa mahle ngiyabingelela enhla nasezansi. Ngokukhethekile bese ngibingelela amabhinca ngokwehlukahlukana kwawo. Ngithi-ke onibingelelayo Mgojeli umfana kaNcube odabuka lapha eMtuba esigodini sasedubele Nkunzi. Engikuzelelana-ke bafowethu angizuthemeleza, engizele ngizonethulela umsebenzi omushasha kaMgojeli oney'ngoma eziyi-13. Isihloko sakhona-ke sithi uyisilima. Ukuthi uyisilima-ke kwenzakalani cha sokuthola ngaphakathi. Ngicela nje kakhulu ukuthi ngicela ukuthi ningisapothe ngayo yonke indlela. Ngiphinde ngibonge iJagaja Enterpro okuyiyona ekwazile ukuthi ifake isandla kakhulu ekuthini ifule lo msebenzi kanti ukube ngize ngiphuthuma. Ngithi ngiyabonga kakhulu iJagaja. Ngiphinde futhi ngibonge insizwa kwabiyela lapha nabayazi uPastor Gwala lapha kuzalo kwe-SABC1. Mina-ke ngiyimbiza uMeziyela yona insizwa-ke ngisebenze nayo kule ngoma ethi Dedelani Igazi. Nengicabanga ukuthi bafowethu cha konke sekulele kunina, sesiyazi ukuthi umsebenzi uthengwa online. Le yama-CD ayisekho. Siyacela ukuthi nifake uxhaso kakhulu nikwazi ukuthi umsebenzi sukuthenga lapha online. Kanti into esiziyajwayeleka nje nakwabanye ukuthi uthengeka kanjani. Ngokuyithoba-ke bafowethu ngiyazi ukuthi kukho konke engikwenzayo nami ngikwenzela nina njengoba nje ngikhuleka ngoba ngiyazi ukuthi nina futhi abantu abayokwazi ukuthi ningiphakamise ngayo yonke indlela. Ngithembisa ukuthi ngaphakathi ngokujwayelekile uMgojeli akanadlamba ukushaya nje ingoma eqonde ngqo. Ngaleyo ndlela-ke ngiyabonga futhi ngiyacabanga ukuthi sihlangane nakuleya minyaka uma uNkulunkulu nje sasigcinile umphefumulo usahlangene kuningi sisazomenzela khona. Ngiyabonga kakhulu.